Ukwehla kwamandla emali lokho sikubiza ngesingisi nge-inflation isimo esichaza ukuthi imali osukuyiphethe esandleni ngoJanuwari mangabe u1000 if ubungathenga mhlambe izinto eziwu20 ngo1000 rand makuphela unyaka usuke usungathenga mhlambe eziwu19 or 18 lokho kukhombisa ukuthi imali oyiphethe esandleni ngo1000 isilahlekelwe amandla cishe ngo10% mangenza umzekelo. So eSouth Africa makuthiwa inflation yethu ku7% kusho ukuthi u1000 rand ebenginawo makuqala unyaka makuphela unyaka usuke silahlekelwe ngamandla ngesibalo sika 7%, okusho ukuthi angisakwazi ukuthi uthenga mhlambe izinkwa ezu1000 if isinkwa besiwu1 rand sengathenga izinkwa mhlambe zibe u993. Makunyuka intengo yokudla kunyuke nentengo yepetrol, intengo kagas njengoba sibona Eskom enyusa senikwe sigunya lokuthi anyuse intengo esiyithenga ngayo ugas ngo18%, kusho ukuthi kumele singene ephaketheni khiphe enye imali but still buy the same unit of gas. Uma intengo yeoil inyuka emhlabeni nepetrol price iyanyuka, lokho kwehlisa ke amandla emali esithenga ngayo, phinde ke kunyuse neinflation okusho ukuthi wonke ama-prices esijwayele ukuthi sithenge noma esithenga ngawo izinto ezijwayelekile ayanyuka. Uma sikhagula thina sibone ngathi ibhange ngodla lizonyusa ama-interest rates ngesibalo sika 0.25%, okusho ukuthi-ke le mali esephaketheni ebisidliwe i-inflation isizophinde futhi ishaywe ngama-interest rates. Kodwa uma kuhamba isikhathi isizathu esenza ukuthi amabhange ngodla emhlabeni anyuse ama-interest